phela ukuthi right ngikahle. Right kakhulu. Sisi right? Fakela na. Amen. Ngihluphi lo. Cima nale yami. Ngitshela usuyi-right cima. Ngikwazi ukucima. Ngivele ngithi switch off the phone. Oh, sifike. Yeah. Thabani sisiqalile isikhathi chechisa. Vele unike yena mayikhali uzayifaka lapha emuva. Ngizofuna ukuyifaka okay, uyifaka ku silent. Khuluma nje silent yabo. Icini ithi switch off the phone. Oh, khuluma nesiri. Lethala. Khuluma nje na iPhone. Lethala. Ithi ngizothi switch off the phone lethala. Ngeke ngilungise ukuthi into. Switch off the phone. You'll need to unlock your iPhone first. Oh, umpeta kuphela nawe. Just to confirm, you want Icimile. Eish. Lethala ufana uku-unlock it first. Says it right. Greetings in the wonderful name of Jesus Christ. We thank the Lord. Thank you so much for tuning in. And I am your host, ST Dlamini. Thank you so much for tuning in, saints. I know KZN is in the house. Gauteng, Mpumalanga, Eastern Cape. Yo, KZN, we have some good news for you. Stay tuned till the end of the show. We have some beautiful good news for you. If you're in KZN and not far from Durban, this episode is for you. Don't miss out. Don't miss out. Stay tuned till the end of the show. Before we start the show, today we are with Mam Dlamini. Namhlanje, yes. So we thank God. We thank God. Kakul. But before we start the show, I would like us to pray. Father, Baba egameni elikhulu mfethu uJesu Kristu waseNazaretha, Jehova khawuli, Jehova tsikeni ngokulinda. Ngikuphephela sonini nanini Eliyoli Adonai Elohim. Thank you, Lord God. Heavenly Father, we give you all the praises, Lord We thank Jesus. you, Baba, mighty God. usikhusele endleleni ukuthi sifike la Musa siphile. wakho. Umusa uNkulunkulu othwele. uNkulunkulu Baba naba abantwana obabazekayo. bakho Nkosi yami, sisazokhuluma Egameni Nkosi yami likaJesu si-unreveal Kristu uNkulunkulu othwele waseNazaretha. about our bodies, uNkulunkulu We thank you, othwele. Father. Ukuthi baba ufisa imizimba Egameni yethu siphathe likaJesu kanjani. Kristu Siyakhuleka waseNazaretha. uNkulunkulu othwele baba ukuthi sikhulekele Siyabonga, indlebe Moya zikamoya, Ngcwele. amehlo kamoya Nkosi yami baba Ngegama sisazokhuleka likaJesu uma Kristu uNkulunkulu othwele waseNazaretha. baba ngenelele empilweni zabantwana pray, bakho. my uNkulunkulu Father, omuhle, use me as your ngegama instrument. likaJesu uNkulunkulu Kristu othwele baba empilweni waseNazaretha. zabantwana bakho Nkosi yami, touch Sesikhona kule lives. ndawo. uNkulunkulu uNkulunkulu othwele baba Ngcwele, usize Nkosi siyathandaza. yami, sazi ukuthi uNkulunkulu uNkulunkulu, othwele fezekisa le icebo mzimba lakho. usiphe yona ey'thembele Ngegama lapho fanele likaJesu siphathe Kristu kanjani waseNazaretha. sisaphila la emhlabeni. uNkulunkulu Fezekisa othwele icebo baba lakho, siyabonga Nkosi. uNkulunkulu othembekile Egameni ukuthi likaJesu uyozibonakalisa Kristu uThixo Nkosi yami. waseNazaretha. Sikhulekela i-wisdom uNkulunkulu Siyakubonga, othwele, Baba, sikhulekela uNkulunkulu your Engcwele. divine intervention Let your uNkulunkulu othwele anointing phezu come kwempilo upon zabantwana us. bakho In in the the mighty name name of of Jesus Jesus Christ of Let your Nazareth. Father favor God, we thank come you. upon We give us. you all the In the glory, the name of honor, the Jesus adoration Christ. uNkulunkulu We othwele. pray, Amen. my Amen. Father, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Yenza wakho umsebenzi ke Nkosi nakule episode. uNkulunkulu Engcwele, mayifinyelele ebantwaneni bakho. Siyayithandazela even before the release in the name of Jesus Christ. Siyathandaza Nkosi, in Jesus mighty name we pray. Amen. Amen. Mama Dlamini, Amen. ngiyaphila? Sigcine emseni njani? Siyaphila kakhulu. Angazi bhuti ongijike lapha ayimhide mic umama. Ma cameras. Okay. Ni right mom? Yes, right. Siyaphila kakhulu. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi unathi lapha namhlanje. Sibe nawe ke ikhashanyana eziningi. Namhlanje ke sinawe and we have some good news for Durban. Yes, Durban, don't miss out. We'll share some beautiful details towards the end of the show. Yes, umama ke ukhona la namhlanje. We'll be doing some powerful discussion about umuntu. The package. The package of umuntu. The package. Yes, hey. Since ufika la basafika abazalwana lapha kuwena since ufika la. Yo hayi bathini ayiyagcwala. Serious? Khona omunye nje wathi umama ushidi uzoluconfessile ekseni emkhulekweni ukuthi wabona i-podcast, ama-podcast wambeka angawabhika vela wandlula. Manje ubaba wakhe mase sekaqalile
aluka anyonyo baphuza amaphilisi anga-understand ukuthi uphuzani. Wathi hayi, nayi video kaMamlinde akumamele ukuthi uthini. Lo baba lo wazibhekela uMamlinde wabuya waza kumama wathi, ha, sengumfonelile uMamlinde sengenza appointment sengiyakhona. Befanele ngabe manje usesibhedlela sebamthumelele nezinto ukuthi i-ICU kuzoba imalini, operation kuzoba imalini, prostate yonke into. Serious list. Wasibonisa ungibonisile wathi bheka. Bese sekwenza ukuthi ku-medical aid kuzophumela ngaka mina fanele ngibhadale imalini. Imadad. So you're also dealing with people with prostate cancer. What else? Exactly, ama-testes, i-breast cancer. Yonke lento kubolo ikungcola. So ngiqale ngikhulume nawe, ngikhulume nesimo esikuwe, sikwazi ukusi-addressa bese lapho sesiyalontuza. And into ebalulekile ukuthi abantu if baza kimi njengabaseThekwini khona abanye base Ladysmith kuphi baza kayi-1 bese umuntu uyahamba mhlawumbe. Kodwa it's very important yabo njengalo baba lo uvele waqala Monday, so loko Monday, Tuesday, Wednesday namhlanje akazange uzoza kusasa ngoba senza ilagin, senza ihijama, senza zonke lezi zinto lezi. Ilagin it's when we stretch, si break ama-clots lapha khona. Yabo senza ilagin, that is why ngigqoke kanje bazalwane, ngisakholwa ngisasindisiwe ukuthi ngifuna ukunibonisa ukuthi kwenzwa kanjani. So manje si break lama-clots emntwini, si break yonke lento, but siqeda ukukhuluma nesilimo esisenhloko because ama-toxic thoughts, toxic thinking izo lezi ezilimaza ama-organs wethu. So ku-kinesiology sifundile ukuthi wonke lama-organ alimazwa yini and uNkulunkulu uthini ngazo. Okay. Yes. Ngibona la uphathena nendaba yamanzi. Yeah, ngiphethe namanzi la. Amanzi akho. Creatine. Amanzi lawa aya dehydrate, ayenza umzimba ukuthi ungaphelelwa amanzi emzimbeni. Okay. Abantu abaningi bayisibhedlela, mawufika esibhedlela ufika sophelelwa amanzi, uphelelwe ne-iodine. Iodine vele ayikho ekudleni esidlayo. Okay. Ayikho. So uthola ukuthi that is why ama-cancer cells akwazi ukuduplicate very fast. Abantu abaningi i-womb cancer. Namanje endleleni khona umunye ufonile i-womb cancer. So manje njoba kungana iodine eningi emzimbeni ama-cancer cells aba free. Yes. Yo mama nami abantu, I think since after the episode esigcina kuba nayo, and then some people like they were happy for you to release your number, and since ufile ongazi ozoyishina. Yes, so after uyishila number yakho kube njani ukufonelwa? Yo ngisho namanje endleleni njengoba ngicela uswiri ukuthi uswira switch off the phone. Ubhizi. And ngilala ngo5, fanele ngilale ngo5-6. So ngicela uswiri ukuthi angiswitchele ifone, mara bengiloku ngiyivula, so manje sengithi uswira switch ifone ngoba ngo12 siyakhuleka. Hayi kuyakhulekwa lapha. Hayi kuyakhulekwa khona abantu abaningi, abanye omunye i-cancer bamkhipha iwumbu. Mabaqeda umkhipha iwumbu sebamfaka ipipe direct ku-bladder, ipipe selikhiphele esiswini, umchamo. Understand ukuthi kunezinto eziningi kanjani. Bese omunye inyawo bebayele amputator, inyawo selibanjani. Izolo bekafakaza uthi bese siyacabanga ukuthi ekseni emkhulekweni ekseni ngoba umkhuleko wethu uphuma ekseni. Bekafakaza ukuthi bese siyacabanga ukuzibulala. Ngavele ngadedela ufakazi ngathi bazalwane abandlulile ezimeni. Samtshela umama sithe mase simtshela wabona ukuthi ngicishe ngabona uthi bese siyacabanga ukubulala yena nabantwana. Ukuthi kuphele nje kayi-1 ngathi okokuqala mase socabangile wakhuluma bonye kuzuzibulala. Bonye kuzuzibulala. uNkulunkulu akavumi ngempilo yakho. So lento oyibonayo into oyibonayo is a subject to change. Yes. You understand? Yes. If you can see this mic, it's easy for you to move it. So if you can see something, that means you have to deal with it. So manje masiza la emhlabeni ku-package umuntu size sinezandla bazalwane. Lezandla lezi uNkulunkulu zine purpose. Yabona le mino le you go like this, le mino le ine purpose. Lo inemsebenzi yayo. So into eyenzakalayo ngempilo zethu ukuthi size sigcine nayo yonke lento lesi owner everything. Yonke into owner, this is my studio, this are my children, this is my car. You have nothing, you came with nothing, you live with nothing, but you have this body. uNkulunkulu akuthembe ngayo ukuthi beyithempeli lakhe. Yeah.
Yeah. No, the temple le esontwa kuyo cleanwa ihlala clean. Awukafika esontweni uthola ukuthi linama tissue linamabhodlela linani. But the real temple le uNkulunkulu ayithembile sifaka yonke into phakathi. So it's very important ukuthi wazi ukuthi your organs la ngaphakathi uNkulunkulu njengoba ngisesikolweni ku kinesiology ngiyengafunda ukuthi wonke lama organ asebenza kanjani kwenzakalani from your small intestine isoro ishock yonke lento kuba discourage nokuba hurt ulimaza small intestine. Small intestine is your third brain. This is your first brain kube inhliziyo, that's your second brain kube small intestine lamathumba amancane nala singe ngachaza ukuthi noma ubhala ama example mangala mawubhala lapha uthola ukuthi so esikhathini uphethwe isisu mawufanele ukuthi ubhale because ucabange kakhulu la. You understand? Yeah. So abantu abaningi baphathwa i-colon cancer ngoba yonke into storage sibala. You understand? So uNkulunkulu uthi in everything seek first the kingdom. Yeah. Seek first the kingdom nobungcwele bayo noma kwenzakalani undlule ezintweni. Undlule ezintweni ungabambi izinto uhlale kuzo. Yabona khona nomlungu lo isupply yethu yazo zonke lezi zinto waphesheya hayi unezinto ezi right. Makaqeda lapho uyakhuluma I'm busy uyakhuluma uyachauta for 2 hours ngithulile ngithi egcineni uze wangibuza Saturday wathi what can I do to distress myself? Ngoba uyangibona makathi ukhuluma nami umuntu ofanele akwade yimi ngithumela imali akadeliver yimi umuntu ofanele akwade ngicomplain wabona wazwangibuza ukuthi ngathi mina the only thing you can do is to read the word, pray and switch off your phone. Yeah, that's the only way to ukuthi ukhiphe yonke le nonsense ongayazi engqondweni. Sure. Ngoba stress is number 1 killer. Yeah. Stress is number 1 killer and uNkulunkulu akafuni ukuthi stress kanjani ngento ongazazi utholela emhlabeni. Even negama lika Thabani awulazi utholela you were programmed ukuthi uThabani. Yes. Utholela emhlabeni. Utholela ama bebaloku bathi Thabani nawe uye kumama ukuthi Thabani. Umbize nawe uthi Thabani athi uThabani uyaprogram ubhizi yakuprogram. So it depends ukuthi uprogramme kweyiphi family. Yabo ngoba ufika la wena free uclean ungana next then uyaqalela ke manje uyaprogramnywa lana uyaprogramnywa so uyafunda uThabani in yabo so lokhu uyakhula then nomzimba wethu unjalo so izinto esizifaka ngaphakathi bazalwane kakhulu inhliziyo bazalwane inhliziyo forgiveness yonke lento self doubt insecure ianger yabo uNkulunkulu la uyakhuluma ku 1 Corinthians 13 verse 5 uthi love is not provoked njobe ngikhuluma nalomlungu lo athini mina instead makakhuluma zonke lezi zinto I'm not provoked ngimamela makaqeda the more aloka khuluma mina kude mongikhuleka behind the phone ukuthi uNkulunkulu wami ngenelela Nkosi na umuntu azilimaza ngoba thina si electrolyte thina iplug yegesi le uyibonayo wena ama plug ayi3 kune earth kuna le yomlilo kunale enye so mawubona unibona le intambo ezi3 is nothing compared to us thina la kusekhama angazori ngakwazi ukusukuma ungasukuma ithi ngizokuadjustela lapho okay obengasakhuluma mina ngishiftela lento le le angisibanje makhuluma kumele uzwakale ke awungayi push push so push so okay ngikhuluma kuleni ngiphakamisa phezulu okay bazalwane so into fanele si understand njengoba ngikhuluma ngentambo zegesi thina la emuva la sine kusekham isekham ila ile thambo elila kanje
kula kwi-transmission yethu kagesi kula yonke imithambo ihlala khona. Then siba ne-blood of no return, igazi alisabuyele emuva la. Every time abantu mabavuka sivuka sihlale, and asiqhaqhi legazi elihlala la elibopha yonke into ukuthi igazi lingasabuyeli phezulu. Mostly masesona 35 years igazi alisabuyele emuva, uthola ukuthi soba nama-veins, soba nazo zonke lezi zinto, nabo baba sebaqala bahlangana ney'nkinga endlini ngoba igazi lisuka la bese malifika la leli la alisayi phezulu, likwazi ukuthi liphinde libuyele emuva. So kubalulekile ukuthi sazi ukuthi sibreaka kanjani legazi elila. And into eyenzakalayo kakhulu yabo manje ngifakele icathulo lezi ze-earthing, ufake icathulo ze-earthing, icathulo ezikuthi ngihamba ngenyawo phansi, si-connected to the ground ukuthi umlilo utholayo ukwazi ukuphumela la phansi, yabo. So kubalulekile kakhulu ukuthi sazi ukuthi le mzimba le siyenza kanjani, si-etha kanjani. Singahlala phansi angithi. Okay. Yeah. So ke bazalwane kubalulekile ukuthi yonke into esenzayo sazi ukuthi le mzimba yethu sinakekela kanjani, ngoba mangiza lapho eThekwini njoba ngiyokhuluma nabantu ukuthi le package sinakekela kanjani, fanele siqale sazi ukuthi sihlukanisa kanjani isonweni, ngoba into esebenzayo kakhulu esilimazayo isono bazalwane. Isono yiso esisibophayo sisiqinezele phansi, ngoba uNkulunkulu uthi la yeah. Yeah. Rice. Yeah. Yes, bazalwane. Yeah, mom. So fanele sazi ke ngisakhuluma nge-circulation, Yeah. ukuthi sazi ukuthi i-circulation ebalulekile kakhulu. Mawuvuka ekseni awuvuka uhlale, uvuka uqhaqha igazi, noma ungasuka uthi mawuvuka ekseni uhambe eposini uye kuphi uchanyele ngaphandle, just ukuthi kube ne-movement emzimbeni, ngoba umzimba ngasikhathi lesibulele yonke into beyiphumile ichithekile, ngisho igazi yonke into behamba iflow. Mase sowuceda ekseni mawuvuka sekuba nokuthi sikuyaqalela manje, is like uvala ipompa ngithi manje oba soyahlala soyenza yonke into, kanti mawusukumile umile uloku hamba wenza something, unyakazisa lemino, unyakazisa inhloko, unyakazisa intama amahlombe, uqhaqha yonke lento le yabo. Ekseni mawuvuka uziqhaqhe. So kubalulekile ukuthi uqhaqhe yonke into, bese so nenyawo lezi uthathi unyawo lumise uqhaqhe lapha kustena, uqhaqhe lapha ukuthi legazi leli lihambe lapha kusternum, yabo. So it's very important izinto ngizobe ngisifundise eThekwini ukuthi abantu bakwazi ukuzazi, and sizobe sizenza practically nabazalwane. And into eningi ukuthi kuze kube khona lokubola noma i-prostate gland say enlarged, ukuthi blood flow ayisahambi lapha ya. Mawuhambe uyothenga bo Viagra nani, mawuthenga lezi zinto lezi zi-increase i-blood flow and zi-increase emzimbeni ongana, it's like ufaka umlilo la kungana mithambo ezohambisa lo mlilo lo. So mawufaka umlilo kungana mithambo ehambisayo, nakanjani uzoba ne-problem. That's why baningi kuvele kube mnyama emehlweni babone kuba yellow blue bese sekayawa. So kubalulekile ukuthi uliqhaqhe legazi leli, uhlale une-flow, ungalindi ukuthi uzugule. Okay. Akufanelanga ukulinde uzugule, ngoba lo mzimba lo uyakwazi ukuthi uloku ulolonga. I-gym asikuthi kuphela ugijima emshinini kuma-trampoline nanani, lapho you are not breaking anything. Manje fanele ukuthi mawubreaka izinto uzoza ubuhlungu la, noma senza i-kinesiology uzoza ubuhlungu, kunama-blockages amaningi la. Uthola ukuthi uzubuhlungu noma wenza so, mawuvuka nje uthi uzozwa ukuthi qhoqho nemino uthi uzibuyisele emuva ukuthi sengivukile ngiyaphila ama-live, nentamo uyihambise, yabo, uthi uqhaqhe yonke lento. And mase sekuqalela manje sekuba namalola uba ne-clot la, i-clot la emabeleni. Mase umuntu omama, njoba abantu abaningi manje kuyi-breast cancer, kuyi-womb cancer, abantu abaningi thina bomama masisikhathini umzimba wethu from uyintombazana uyaqalela ukuthi usozothola umntwana. Mawuthi uzothola umntwana umzimba amabele ayenza ibisi. Mawenza lebisi leli mawuceda wena uyesikhathini lebisi lela alisebenzanga. Okay.
bese selenza into ngathi cortinol, ibhola le-cortinol lapha ngaphakathi lokhu kuyahlala kuyagcina kuba nalento emhlophe around. Lento lemhlophe around ivoid akuna next lapha phakathi. So kuyaqalela manje ama-parasites siyabona nasemalokishini nasendaweni indawo engana next kuyaqalela manje abantu abanganandawo zokuhlala baqalela babeka imikhukhu. So nakuwe sokuba nemikhukhu ebekekayo la ngaphakathi. Makuba nalemkhukhu ebekekayo sekuyakhula ke manje soba nelampu. Iyakhula le lampu ngoba namabele awazi ukuthi ayasetshenzwa. Amabele ayasetshenzwa nawo mawuvuka ekseni njoba uvukile njengoba bolele namabele fanele kwasebenze njoba usebenza amahlombe usebenza ini ubuye emuva wenza konke namabele nawo ayenzwa same thing fanele ukuthi uwa activate mostly mawuqeda uye esikhathini fanele kwashaye wasephezulu washaye ubulale whatsoever ephakathi nendawo ungaveli uyeke nje awuyeki ayisho ngasikhathi leso esikhathini ingono bezibhlungu zicijile kusho ukuthi beziready ukurelease ibisi lebisi lahlala zangisaphuma abanye masesekhula lelo bathi engonweni la kuyaqalela kuphuma into ngathi ibisi so ngathi mucus ngathi amafinyela so into elo athi amabele wakhe ayauza mawauza kuphuma loketshezulolo maloku liphuma loketshezulolo isign yokuthi ngaphakathi akukho right yes bese sisakhuluma ngamabele wabomama bese kunamabele wabobaba amabele wabobaba ama-testes so amabele abobaba mongababuza nje abobaba abaningi ukuthi ame kanjani ngoba mababuza ukuthi ame kanjani athi hayi nje akhona eliphi elikhulu eliphi elincane uke wacheka lapha kuleli elikhulu ukuthi lisasekhona lona noma sekukhona abantu ababika imikhukhu phakathi ngoba mase sobona likhula leli lintshothi liyakhula likhulile mawuthi yalibheka likhule abnormal alisafana nelangapha ende lona likho phakathi lona selisondelela kulomthambo lo kule line selitshobelela isayidini so matshobelela isayidini isize yakhona seyincane idecrease ayisase yilo ile golf size selincane kakhulu sekuyinto mhlambe around encane ngalo then fanele kwazi ukuthi mase seli kanjalo wenza kanjani how do you milk yourself ngoba ubaba ekseni fanele kwazi ukuthi you are milking yourself uzilula kanjani la eyazi iyabheda namhlanje befana ngabe ngiyasukuma ngiyabonisa so izoba right kusemina kusemina so you are milking yourself uzimilke ubaba uzimilke usenge ngoba ama China always bagcoka amabhruku afana naleli lami eliso ibhruku elibheka bafaka ibhruku elithenqa ibhruku elithenqa ne trunk ethenqa mawufaka underpen yakho fanele ikubambe iqinise la akufanele uqine la fanele kube free uzigazi flow ngoba yes ngoba ilo i-blueprint yakho so kubalulekile kakhulu ukuthi sazi ukuthi siuphatha kanjani lo mzimba lo sizenza kanjani so amabele bengikhuluma ngamabele wabomama namabele wabobaba ukuthi fanele uloku uwasebenza u-increase i-blood flow ngoba into esilimazayo amanzi awekho emzimbeni uzobona umuntu makagula esibhedlela bazothi uphelelwe igazi iflow ayikho bathi uphelelwe amanzi ulamanzi lanka mawungafaka lelo ukuthi umzimba ukwazi ukuretain lamanzi wagcina ubona ngani ukuthi umzimba wakho akwazi ukugcina amanzi isikhumba sakho la siyashwabana la yabo siyashwabana thola ukuthi umuntu isikhumba sakhe si dehydrated so uyabona lapho ukuthi kusho ukuthi akusekho manzi ne-circulation uyabona ukuthi circulation ayisekho umuntu uba mnyama nala ebusweni inyawo makasukuma ziyasinda usindwa inyawo izandla kakhona ukuthi ayenze kanje ngoba la igazi alisakwazi ukuthi li-flow so that is why kubalekile ukuthi mawuvuka ekseni uyazi-activate uzenze ungaziguga insimbi abaningi bazayikimi baguga insimbi bayenzani but ayikho i-circulation so manje fanele kwazi ukuthi uguga insimbi alone you are building ama-cells build i-circulation so i-circulation kunama-points wakhona like wazi ukuthi ungabreaka kanjani ngizichacha kanjani ngenzani so kubalulekile ukuthi sazi ukuthi lo mzimba lo esuphiwe uKristu ukuthi sunakekela kanjani yes. So uNkulunkulu i-anger ukuba stubborn zonke lezi zinto akukho right ngoba kulimaza igallbladder abazalwane
So i-anger wena ube stubborn uthi noma ngakhuluma ngiyenze ngumnake kwathini ya understand ukuthi ubhizi yalimala abazalwane. So nesibindi iliver ilimazwa yizinto eziningi bazalwane ukuthi uhlala ublame abantu ubitha awunakuthula awukho mnandi beside lokudla lokho esikufakayo futhi nako ku wrong mara nawe ngokwakho ubhizi nawe ubhizi uya manufacture ama chemicals la ngaphakathi. So sibona kanjani ukuthi so manufacture ama chemicals la ngaphakathi sibona nge-waistline. Okay. Yeah, i-waistline is your lifeline. So uyaqala soba nomkhatshana yabo. Uthi abana ngakangena emshadweni bekanefika. Beka flat. Yes. Sekangena emshadweni kunama bond, kunabantwana, kunani. Uyaqalela uthi abani ugain weight. Kuba nomkhatshana lapha. Sithi hayi udla kahle. Akadli kahle uthi abani. Sekane stress. Akasaphili kahle. So sekayaqala kancane umzimba soyashayeka manje so uyakutshela umzimba ukuthi manje akasekho fit akasaphil the way ephila ngakhona ayisho bekanga na stress bekavuka irent ibhadalwa umama yena uyaziphilela nje uyinyoni manje mase sekubhekane naye manje siyaqalela ke manje sekayalimala sekaya owner that is why kungafanelanga ukuthi si own i-stress siya contribute yini kwi weight kakhulu i-stress siya contribute ku weight siya contribute kakhulu and njengalabantwana bamanje laba sibabonayo abavuka abahlalela i-TV badlala ama TV game umzimba wabo une stress that's why uthola ukuthi ba obese umntwana free ufana nenyoni makavuka ekseni uhambile unyamalela akadli nokudla uzomfuna ugijime yonke indawo akekho ufree ngoba uNkulunkulu ufuna ukuthi sibe free so kuba nezinto lapho impilo zethu uthola ukuthi siyenza ukuthi i-insulin ingakwazi ukusikritheka kahle ngoba ama toxic thoughts emo ucabanga umzimba awazi ukuthi ucabanga physically njengoba bengithanda ukisho ukuthi ucabanga physically or into eyayenzeka yabo so ufanele ukuthi uma umuntu kaNkulunkulu ube nenhliziyo eright la kune 13 steps to detox ingqondo yakho ukuthi ucapture ama thoughts abhedayo mawuqala uziva ukuthi ucabanga into ukuthi ngathi ngathatha le glass ngishaye uMamlindi uthi no i toxic thought why fanele ngimshaye ngeglass uyabona into efana naleyo so ubona ukuthi uthi soloko izinto zamasihlangani khuluma nale ngqondo yakho khuluma nawe ngoba wena nalomzimba ananzani yabo so utry ukuthi ngaso sonke isikhathi udreame izinto ezipositive ukuthi noma ubheke ukuthi akunakudla akuna ini kodwa ube ne positive thinking ukuthi one day these two will come to pass izwi likaNkulunkulu lithini because we are led by the word and we are spirit we are spirit men so uma uspirit uphila ngokukamoya uphila ngokwenyama so thina siyathanda ukuphila enyameni sithi mangaya kuMamlinda nginika i-deliverance eyiphi i-deliverance qala wena are you delivered wena self qala ngoba wena uthola ukuthi wena you are not delivered uzogijima uye la for i-deliverance ugijime lapha for i-deliverance mawubuye ngathi izinto azishintshanga zishintshe kancane 2 minutes uthi ngathi impilo yakhe ibuya back to lapho beyikhona ukuthi wena ngokwakho you are not delivered qale phansi when you are not delivered uthi hayi bekunama spiritual husband ngaye ku deliverance babaleka kancane babuya ucabangani wena ubukelani what is in your mind ngoba the real thing the battlefield is in the mind so ucabangani wenzani after layer deliverance uphile kanjani impilo yakho phinde wabuyela lapha ngoba more i-deliverance is like i-dry clean fanele mawubuya lapho wenza isho ukuthi manje lezi zinto lendlela bengihamba ngayo ngisahambi ngayo lokhuluma bengikhuluma ngakho ngoba okuningi kula ilanga elimini siyazibopha khona manje ngibuya kule deliverance hayi khona ngibonile ngathi ke kwabangcono manje sekubuyele ngathi kuyafana ngoba vele wena uya ku deliverance ucabanga ukuthi uNkulunkulu uzovula iroof ahlisa imali ingene la esikhwameni anyeke azayihlisa imali ingene esikhwameni ngathi magic if-faith is corresponding action you need to have faith ukuthi I've prayed God heard me and it's coming to pass
le glass ngikhulekile ngathi ngiyakuthi abantu for deliverance kusuke le glass mangibuye le glass isahleli la. But God heard me. These two will come to pass. Nini angazi. Kodwa ngikwazi ukuthi uNkulunkulu wami uzwile. Ngiyazibona ukuthi ibele lami mangikhulume ngami ngoba ibele lami ngibona ukuthi libolile linjani but sele ku stage 4. Kodwa I stayed in faith. Kwaba ne corresponding action. Ngijuice ngiliquidize ngenzani avoid ubushukela ngoba ishukela kakhulu ama cancer cells afida kakhulu kushukela. So ngi avoid zonke lezi zinto lezi ezizofida lento ekimi. So now mase so ukholwa ngoba ukholwa is just instant. Nkosi Jesu nginikele impilo yami done. But ukusindiswa is lifetime. Usindiswa every day. Every day uyasindiswa, every day uyarepenta, every day uyabufuna ubuso bukaNkulunkulu. You need his touch, you need his anointing. And that is why ngifundisa abazalwane ukuthi we enter the gates with thanksgiving, with praise. Yeah. Bese uthi this is the day that the Lord has made. Awungeni awuthi mawungena uguqinga amadollar umile or wenzeni or uthwele or ugcokile ogelide lifika le angifuni nokwazi. Okusalayo mawuqala ungena emkhulekweni bese sothi babe egameni elihle lomfe or uNkulunkulu wami uyabona isimo sami uyabona ini. It's like uyangena la eminyango ungena ngicomplain uNkulunkulu wami esibona isimo sami yabona. Awuthi Jehova khawuli Jehova tsikenu ngaba yokulinda sonini nanini. Ngiyabonga baba ngibonga isipho sokuphila. I thank you for the gift of life. You are Jehovah Shalom, you are Jehovah Nisi, you are Adonai, you are Elroy, you are Elohim. Ngiyabonga Nkosi yami ukuthi this is the day that you have done for me. Lord Jesus, I'll rejoice and I'll be glad in it. I'm blessed, Lord Jesus, this day. Yabo ukhulume uSam 23 umbize uthi noma manje baba ngibona ukuthi uprepare itafula phambi kwami ebusweni bezitha zami. uNkulunkulu othe ngcwele baba, though I walk through the valley of the shadow of death, ngiyazibona Nkosi yami ukuthi la ngihamba khona Nkosi yami kodwa it's just a shadow. Ngiyazi ukuthi this too will come to pass. Ngoba uNkulunkulu wethu anyeka kunike umthwalo ngaphezulu kwamandla wakho. uNkulunkulu wethu anyeka azashiye. Mawusaphila la kulomhlaba kune purpose. Njoba ngiza la kule accident beyenzeka uJehova wenze deliberately ukuthi sithi masiphuma thina uma kwenzeka le accident uzichayiseke imoto thina sisemuva. Bekazi ukuthi ufanele kwenzakaleni ngempilo zethu. Mawusasela kulomhlaba unemission ofanele ukuthi udlale. Correct. Akekho umuntu ola ngemistake. Ukuthi manje uzothi wena umamami ngibheminya uphe ngoba umamami walahla ubabami namhlanje sesiyahlupheka kuphi yini ukuhlupheka ngoba uma ubona unamehlo kuthi uNkulunkulu usasene plan ngempilo yakho. Akekho umuntu ongakazi wahlala estradini, akekho umuntu ongakazi walahlela esigangeni. Some of us, mina I've been there, ukulahlela esigangeni wazi ukuthi awazi ukuthi uzovuka uyephi naba nisesigangeni awazi ukuthi uzosuka uyephi nabantwana. Akekho umuntu ongenama problem. Akekho umuntu ongenama problem. And monganama problem kusho ukuthi kahle kahle usaphila. Yeah. Ngoba mongasaphili anyeke ube nama problem. Faneke uNkulunkulu ugcoba ikhanda lakho ngamafutha. Kusam 23 uNkulunkulu ugcoba ikhanda lakho ngamafutha. Indebe yakho ichichime siloku sikhona isimo. Since siye eThekwini, maybe nje let me ngenze so. Ngomhla ka 27 bazalwane eThekwini siyeza kanye noMama Mlindi. 27 September sizoqala ngo 10 ekseni. Sizoqala ngo 10 ekseni lapha eThekwini till la inkosi eyosibeka khona. So ngiyanimema ke bazalwane, these are good news for Durban. So please do come bazalwane. Siyobe silaphana sikhuluma so into ke ithi sizongena ngo 150. Why yazi ukuthi hlezi kukhona aba hlezi begade uku attack nokugxeka about such things. Sizongena ngo 150 and then kulo 150 loyo ngane kakhulu bazalwane
We'll organize refreshments. We'll organize indaba ye-venue as well. I-venue and production, because laba bazobe ngekho eThekwini bazofisa ukwazi ukuthi bekwenzakala nje basilaphana, so discuss impilo yomuntu so 27 starting from 10, 150, and these are the details if you want to come, and then we'll give you i-address. Ngicela ukunikeza nje ukhona umzalwane ezosendlishela this thing, and then i-list isobe sesiyithola khona ke of the people who are coming. You just confirm you're coming by depositing or when you're making a transaction of 150 129 555 2769 Capitec Bank. Aluyiphinda 129 555 2769 Capitec Bank, and then the reference, it's either when your name or your cell phone number. Yes, 150. I got be confirmed. It's to be confirmed. So when this is belula, just by depositing this amount of money, we will then give you the address with Konama hotels besaza muguti si negotiate now lapana ayadura ma conference room alapana eThekwini bazalwane. So these are the details again ukuze senze konke kube impumelelo. 129 555 2769 Capitec Bank, and for more info 0788 417 844. Sibona nake khona ke lapha eThekwini 27 September starting from 10 ekseni. Thina ke nomama sizofika ekseni lapha. Yalambona indle ukuthi singakanani. Sisuka ngapha eGoli. Kumele asifuni ukufika sikhathele, meaning that kumele sihambe umoyeni. Sambe sibuye lapha futhi same day. Ngoba kuyobe kukuningi kumele sikuphuthume ngapha ngemuva. Ilokho nje bengithi angeke ni vezele khona ke. These are the good news. Dala nimfuna uMamdlamini ke siyeza ke naye lapha eThekwini. And then mamso organizer neyaseGoli. Maybe somewhere in November. Yeah, eGoli we'll try ubona ama logistics wakhona. Khona umzalwane wangithinda wathi una ivenue. Mhlawumbe umzalwane lapho uyangibuka wathi una ivenue ungasikhona ukuthi offerishe yona lapha eGoli. Singakuthokozela kakhulu lapho, ngiyacela ukuthi reach out to me, then sibone ukuthi senza kanjani. Singathokoza kakhulu la eGoli siyeza kakhulu. Mhlawumbe somewhere in November, but we'll confirm the date. But again, for now siyeza lapho eThekwini. Ngiyabona kuningi ukubhalile. Hayi kuningi yesin. Wasesikolweni ukudala bebona imali wakhona kuge kuphela. Hayi bazalwane lapha eThekwini impela there is more. Don't miss out bazalwane bami lapha eThekwini. Anabothi nginithanda kanjani. Yabona mamthu kuningi. Maybe mhlawumbe yini abangayilindela lapha eThekwini noma singeke bevezele konke. Kodwa nje what is it that they can expect? Ukuthi into abafanele bayazi nje ukuthi ayisho abantu abaningi bazothi mina ngine asthma, mina nginani azi ukuthi ama lungs alimazwa yini, i false pride, intolerance, yabo zonke lezi zinto nje, i large intestine limazwa yini and yini large intestine. So bazi abantu ukuthi baphila kanjani. Manje lezi bengizi highlight ayilezi ezigcwele amabele, i-cancer, i-womb cancer, abanye isilumo nama cancer wesibeletho, ukuthi thina abomama sina 4 fountain ngishilo las sina 4 fountains. So thina la ngaphakathi ukubanda kithi kuba kuningi. So baphathwa ama menstruation pains. Umuntu umthole sekagoqana lapha yagoqana nomntwana goqana athune isilumo la, ngoba manje legazi lelimalithi liyaphuma kuyabanda lapha bese seliyaclotha selenza amahlwili. Selenza amahlwili and liphuma kanzima, liphuma kabuhlungu. So manje fanele bazi ukuthi awapha ama exercises wayenzile. I'm so sorry bengicabanga ukuthi ngizonibonisa yabo bazalwane iswangcowe ne track suit. Ngisawukholwa ngisindisiwe angiwanga. Bengicela i-track suit ukuthi nginibonisa ukuthi kwenziwa kanjani. So unfortunately ngenxa yendawo ispace sizoyenza kahle sesibonana, ngoba la ku 1 Corinthians 6 verse 19 to 20 uthi uNkulunkulu ulithi iBhayibheli umzimba wethu uyithempeli likaNkulunkulu. Yes. Bese ku 3 John 1 verse 1 to 3 uthi be in good health and prosper even as your soul prospers. Iqala ngokuthi be in good health
and prosper even as your soul, ngoba your soul in order ukuthi izoba right faneke wena your spirit man aphile kumzimba o healthy. So that is why it's so important ukuthi sinakekele our health. Sinakekele our health ngoba abantu abaningi siyabona ukuthi bengekho healthy baba nenkinga bese bathi bangena ku fasting amalanga amaningi bese bathi ushonile. Ushone afastile ngoba ungene kule fasting ngendlela wrong. Ungene ayofuna ubuso bukaNkulunkulu ukuthi akangena ayofuna ubuso bukaNkulunkulu, ungena ayofuna uNkulunkulu ukuthi asuse le glass. Yena bekakhuleka uNkulunkulu ukuthi asuse le glass azalale roll. The more roll it glass angeke lisuke la. Fanele kube ne corresponding action ngithathe le glass ngilisuse. So manje noma singakhuleka sithi cancer baba ngegama lika Jesu babuthe wena Nkosi yami Isaiah 53 no problem. Corresponding action. Wenzani manje ukuthi kube ne circulation la, kube ne movement, igazi likwazi ukumove, lichanyele lento le. Wenzani? Yabo ngoba ku Hosea 4:6 uJehova uyasho ukuthi my people perish ngokuswela ulwazi. People perish. They lack knowledge. Asina lwazi. So uNkulunkulu uyangithatha wangisa kule sikolo ngoba azi ukuthi ifaith iqala la kwazi kakhona intando kaNkulunkulu. Ngiyayithanda indlela esayiqala ngayo. Inkulumo yethu qala yabo it started as a testimony. Sikhuluma about the things that you went through. Kanti uNkulunkulu will channel all these things up until ukuthi kanti kuzosizakala abantu the way abasizala ngakhona through the information. And yakhumbula ukuthi iqale kanjani, iqale ibusiness ingahambi. Ngiloku ngibukela lapho ku podcast ngathi thinge ku podcast nami ngiyosho ukuthi ibusiness yami njoba ivalekile uNkulunkulu uyawathi ngayenzi itika zokujonjwa. Uyo wangitshela ukuthi lo mfana lo le itika zenzayo utshontsha imali yomlungu ungambhadali. Ngathi mina mangambhadali uzophelelwa umsebenzi. Hayi moya ingcwele ngizobuya next time. Ngingasamniki imali esandleni nginika intombazane ethilini nginika islip. Next time azangisaba khona ibusiness ya shut down. Ngaqalela ngajima yakhumbula ngaqalela ngajima ngayenzana ngamamela ama podcast abantu sebakhuluma usizo lwabo ngimamela radio Khojeletsane mamela bobani ngathi hayi nami ngine history awuthi nami ngiyozikhulumela nje lapha ukuhambisa isikhathi mina bengizokhuluma ukuhambisa isikhathi while ngingasebenzi and ngokuhleli nje I was live ngalesa sikhathi mina yamayiki ibhede ngoba always ngiba no plan B. Ayisho life manje nginikile lemon ngiyenza lemonade. So manje benginiki lemon ngayenza lemonade ngaqalela ngajima ngayenzana ngathenga ama trampoline ngafaka ama treadmill ngajima ngaphinde ngakhumbula ukuthi esikolweni ngafunda ngcono ngizenzele le gym yami yabo ngichachele igazi ikanti uNkulunkulu uzoyichanela lento and sekusizakala abaningi kanjani ngibuka abantu ngqaba abantu abangithintayo abanye mongabona ama packages engiwathumelayo ngiyathumela abantu bayathenga iMetaline Blue ikhona naye lapha iMetaline Blue ukuthi kwazi njengomuntu mase seka dialyzer ama kidney wakhe bathe wafailile makathola iMetaline Blue amanye amanzi bengicabanga phela ukuthi so manje sorry kuyoba ne accident endleleni benthi uzoba ne glass lelona kube ne glass lelona abantu ba understand ukuthi we need these things and they're 100% natural. Nabanye bayatestifya nginesimo se powder isimo natural a powder hayi le oyithenga seyenziwe ngine Shilajit ngine Lion's Mane mawuhlanganisa lezi zinto every time mawudla uthela lezi zinto ezi natural ezi healthy then you are boosting your system. And omunye ngokudla nje ilo iShilajit nesimos ne Lion's Mane ama arthritis yami uthi arthritis akasenayo manje ufaka iorder ye high blood ngizomthumelela lezi ze high blood and zonke amablomu zonke ukudla amablomu adliwayo njenge lo ilo khona iblomu eligcwele yonke indawo lithanda la kudlula khona abantu eceleni nalapha ngase stadium lithanda lapho vele ulikhe lapho leblomu vele uzidlela. God is at work. So kukuningi bazalwane nami I'm grateful ukuthi ngithole lethuba noma ngangena ngakamnandi yabona ipain ikusa somewhere mina ngingenela ngepain ngithi ngiyozikhulumela nje ukuthi hey
yavaleka ibhizinisi. And azange ngicabanga ukuyenyangeni ithi ngiyofuna inyanga ngisebenzise itswayi ngisebenzise ini uNkulunkulu indlela iqale ngayo kanti izogcina isiza abantu isiza abantu isiza umphakathi channela nambe ngazi I don't know nala bengazi ukuthi uNkulunkulu uzoyenza. So namhlanje book we are going to Durban, we are coming to your place book through umsebenzi ozaleke khona la. So siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngalokho. Maybe nje mhlawumbe mama ngiyazi ukuthi you got so much of information, maybe just to hijack on this one. Yiphi indlela umuntu mhlawumbe ngiqale nje ukuthi umuntu wesifazana angadla ngayo nje indlela ebalekile ukuthi angadla ngayo imenze egcine umuntu wesifazana oright? Okay, ngaphandle ngoba sikupackage la. Umuntu mawuvuka ekseni, ngisho ngikhulumile ekseni ukuthi mawuvuka fanele hambe wenzeni ungabe uvuka uhlala. 2, immediately uqeda uvuka you don't drink anything. Awuvuka uphuze udle wenzeni ufake ishukela ufake ini. No, you don't. Mawuvuka umzimba wakho usazicollector. Usazicollector noma ngabe uvindlala noma ngabe uvindlala uva ini. Umzimba wakho usazicollector usazibuyisela kahle ngoba la imithambo esinayo iminingi abazalwane. Igesi incane yabo le transformer le melapha yelo bathi ibhomile yabo transformer mayibhomile kucima lonke lokishi. Cabanga itransformela kuwe. Mayicima ukuthi yenzani? Yeah. Iyacima nayo. Ngokuthi awuyazi wena ukuthi fanele u-increase le circulation, u-increase le blood flow, kube ne-oxygen ehambayo in between. Bese namehlo soyaloka ya decay awusaboni, ukusuka lapho awusaboni njengoba ngifaka ama-specs. You understand ukuthi angisafaki ama-specs, angisena high blood, bengine gangrene nginesilonda esikhulu sikashukela la, asavele saphola. Uyabona ukuthi uNkulunkulu wethu capable, but ufuna i-corresponding action. Udle right. Anye kuvuka ekseni ufaka ishukela lena uphuza ikofi neshukela bese sothi qa. Khona amashukela right abo Stevia, khona le amanzi ukuthi mawuphuza amanzi wazi ukuthi uya dehydrate umzimba wakho. Amanzi waphuza angeke azaziphumela. I-methylene blue uphuza amanzi wakho yazi ukuthi uhila your kidneys, ukhipha ama craving. Emzimbeni. Mina bengine craving yama sweet uyakhumbula nawe mangifika la ngizothatha ama sweet packet ngidle manje liphelile. I don't have them anymore after ngisebenzisa i-methylene blue. Oh, le craving wayiqeda kanjalo? Ngaphuza i-methylene blue no my friend sekamangele nje umkhulu bengifike ngithenga amajubjubu e10 ngithenge ngizawahlafuna ama sweet. Manje amangala umkhulu noma ngiye e-tuck shop ngithengele tomato paste angisathengi masweet futhi angilihaleli. So i-methylene blue iyanceda kakhulu i-craving ne-iodine ukuthi umuntu omama ukuthi adle right fanele afake isimos shilajit nelo azidle. And abomama abaningi uthola ukuthi manje masesekathi bathi hayi sekamdala masesekafika kulomzimba lo wemenopausal sesiba nalomkhaba lo we-apron yabo apron shayela. Bese sokuthi hayi ukuthi umama uzale kakhulu awuzalanga kakhulu so ne-hormonal imbalance awuzinakekelanga. Ama-hormones wakho awasa-balance. Wena ucrave yonke lento ucrave i-chocolate i-top deck ngake ngazicrave lezi zinto ezibhedayo. I-top deck uthola ukuthi uyayitshontsha ngagcina ukuze ngiyeke bese mangiyithenga ngifihle and ngifihlela mina ne bese mangidla ngitshontshe ngihlephule so ngidle and ngifihlele mina. Ufihlela? Ngifihlele mina kodwa ngiyayitshontsha ngidle ngizibuza ukuthi mara simi ngifihlela mina i-chocolate ngaze ngathola i-methylene blue. Hayi bazalwane I'm sugar free and then ishukela leyo ukuthi ngizothela angisayitheli ngizithelele i-stevia sami ngiziphuzela i-stevia sami mangithelile somewhere and then nale yokuthi ngiretain amanzi emzimbeni wami angisaomi noma kanjani angisadli noma kanjani ngoba ngihlala ngisatisfied. Uhlala usuthi khona ukudla okubalekile ke mhlawumbe masingene ekudleni sithi ke lokudla akukho ukudla okubalekile yazi ngoba yonke indawo ukudla sekwenziwe ngalendlela lezi kunama pesticide bafaka yonke lento le ukuthi kube ne shelf life. Njenge-apple nje mawuthenga i-apple bese uyalithatha uyalisula liyacwebezela. Aliboli le-apple.
Sure. Alikho seasonal. January till December likhona lapha efridgini. So anything engekho seasonal ayikho right for wena. So ukudla oku right fanele ukudle ukudla lokuthi isizini yakho ayisekho. Yabo nombila bo seasonal umbila siyazi ukuthi kunesikhathi sokulima umbila bese sekuyaphela. Bese yaphela ngawo. Uzubona after some time. Exactly. Kunento ama orange ayavela ebusika ngolona wekho. I-orange uzolithola ngo-December so yazi ukuthi akusaseyilo. Yes. So li right mawulidla kwi-season yalo. Nge-season yalo. Everything oyidlayo yidle my seasonal. Yeah. Okay. Bese nale fish oil eyellow, ufish oil ukuthi ibe yellow nale castor oil eyellow, ize ibe yellow. Fanele indlule through umlilo, ishiswe izibele oil le, bese sokuthi wena sunflower oil, what oil, kodwa they are all yellow in color. Zindlule emlilweni onzima kabi. Wena mawuzoyipheka sopheka futhi triple. Sure. Amen. So siyazi ukuthi ukudla esikudlayo kahle nakho kunomthelele bese kuthola nawe futhi wena self awukho right wena ufaka yonke into la kuwe uthi abantu yandlula akangibulisanga ubhuti lapha ya akangibheka akanginaki ubheka zonke lezi zinto ezingadingi uze nothabani wena la emhlabeni athi umunye ubhuti bekazilo owagijima maqala wafika uhlale Alexander zangasabuya ngamenzisa ama exercise ubhuti bekajuluke kabi kabazanga phinda abuye kodwa wakhuluma wathi hey luna bodlamini kuyabona uri li rhetorical hlaloganyo mole nivele nithi abodlamini thole senhleka lapha ka nithi no it's not that yeah and asazana nothabani kahle athi into kaDlamini ngithi asinto kaDlamini thina besingazani at all so yabo ukuthi asiyinto kaDlamini asiyinto kabani ngoba mina even nalo Dlamini angisudlamini you understand nje izolo kuninto before isele besikhuluma ngebongo abazalwane isibongo uthola ukuthi isibongo kahle thina sinazibongo mawuthi uyabheka uyasilandela uthola ukuthi kahle isibongo sakho uJesu kamampela uba save ngokuthi ukhethe uJesu ngoba mawuthi ulandela lesibongo bazothi hayi kahle sibalikhulu la bengasisibongo sethu ukuthi ubaba wakhulela kagogo wamnika isibongo sikaDlamini uthi mawuthi uyalandela wena sohlaba imbuzi lapha ya imbuzi kaAzazel wahlaba imbuzi etheniwe ngoba imbuzi azisekho nazo ziyathenwa uyokhuluma la lembuzi etheniwe ukuthi seyugogo wakho and ayikwazi nokukwazi usibani kahle waza lo mabani wagcina ngamlobolanga wagcina uthatha isibongo sala uyayibona mase seyifika lapho akungcona wena ngoba uJesu immediately umamukela ukuthenge ngegazi yes yabo ukuthenge ngegazi so iDNA yakho immediately ishiftile awusekho la kaDlamini so isibongo asikho important umuntu important ulo isimanga somuntu waseCalvary wesingaye ofika iminyango ivaliwe afika avule bathi sebathi baqedile ngawe bathi ukuthi athi over my dead body uthabana ngeke azaphumelela uNkulunkulu amekela uthabana athoyile njengoba uJobe wathoyila uJobe uthe mase sekufika lapho uNkulunkulu wathi sekwanele utheni umuntu over my dead body afe bese uthabana sekayaphumelela khona incident eyenzeka khona uthabani mangisuka la khona igundwane lapha bengakha lapha ngeyitina lapha ama tiles ngoba bowaphuka bengakha ngeyitina lapha ukuthi ama tiles angaphumi yazi lo mgodi lo uvuleke for 5 days kufika umuntu athathe 1200 athi uzovala uzongifakela itina ngithenga itina nanani azange bawuvala ngelanga lokugcina lapho sekuthola ubaba ovalayo uthe makafika igcine lo baba kwavela igundwane lathi malithi igundwane sigcwele lapha kuyakhiwa khona bayenza ama tiles lavele la cross lathi le garage umakhelwane wami umkhize wathatha ikharavu wathi hayi mama mina waseNatal vele waseKZN wathatha ispeed kharavu walihlaba wathi 1 2 wathi awu mama sengiliqedile ngathi angeke ngathi liphushele ngathi lethi ispeed kharavu ngathi Holy Ghost fire ngahlaba kayi2 igundwane impethu ezaphuma lapha thabani eziphilayo zagijima impethu ezigcwele babaleka bonke labafana bathi azange bayibona into nje phuma egundwaneni okwenzeka afterwards anyinga ukukhuluma kwayenze kokuningi ukusuka lapho kulo ugcina mase sekwenzeka I funeral somewhere eyogcina
lela ndawo leyana yayiphuma impethu sesayiplastera ngoba bekwakhiwa kaplastera kwenzani bese sengasena next ngafaka umhlabathi omncane phezulu ngabeka nje ukuthi kube nomhlabathi ngoba ngifuna ukubeka ibhodo lapha. Guess kwenzakalani? Kwaphuma impethu lapha eziphilayo esifana nalezi zaphuma impethu zithi mina ngimangela inyoni zagcwala kwagcwala inyoni izibhizi inyoni zigcwele mangithi asiyimpethu eziphuma lapha. Emhlabathini okunganamhlabathi phansi kunje kunomhlabathi phezulu kwaphuma impethu ezingakanani. Ziphuma ziflowa zithi. Kulaphi breakthrough yami iyenzeka khona. Thabani. Waqaqeka. And lo mkhuleko lo solo kusawuqala ngoJanuary cabanga ukuthi manje ku August. Izinto ezenzakalayo awazi. Lokho ngiphushe njalo. Wazi izinto ezenzakalayo kulomkhuleko uNkulunkulu akawadla amandla womuntu. Noma ngabe kunjani uNkulunkulu akawadla amandla womuntu wazi ukuthi ukukhuleka kwakho is not in vain but uNkulunkulu ufuna ukuthi ube focus. Lapho sokubakhulekela khona labo bakhulekela ngesikhathi bathola ama breakthroughs wabo. Ngiyakhumbula ukuthi our previous episode abanye babo they were nowhere to be found bapha manje. Abanye baye bahamba abanye bakhona. Abanye babuya. Yeah. Abanye babuya phela mase sekuqhuga bese bayagijima babuyele emuva. Ngoba uNkulunkulu uthe thina susawodu welizwe sisibani fanele sihlale isikhanye. Yeah. Mina sengiyambona uNkulunkulu empilweni yami. Khane ke manje over my dead body sebandlulile abo over my dead body. Khane the real mina ngibuya manje. Ngoba la bebangivalele khona ngiphumile yonke leyo ndawo leyo. Kodwa bazalwane eThekwini naseThekwini sizothandaza. Masiceda isemina yepackage umuntu oriswenza yabo baba oriswenzana ngoba yabo baba fanele bathenge ama yoga mat hayi ukuthi phela bayenza yoga abazalwane bakholwa kakhulu hayi ukuthi bayenza yoga ukuthi oribaze nama mat wabo bazolala kulapha ngoba fanele bazi ukuthi uvula kanjani le mithambo evalekile kababa la usebenza kanjani kule ndawo kuyasetshenzwa la Thabani yasetshenzwa hayi kancane ukuthi ube ubaba ube orgasmic man ufane nalabo baba bazibabe na 90 abakudala uthola ukuthi ushada umntana ona 21 years. Yes ubaba kagugi manje abamanje makathi 35 years sikhathe uthaba 2 bathaba 2 so lapho sizoyenza what more will do khona so yenza kanjani we'll deal with abomama or we'll deal with everyone kuzoba ipackage umuntu abomama nabo bakhali babafona kakhulu nabo baba bayakhala bayafona kodwa angazi how we going to manage it or siyoyenza nje abobaba shem siyoyenza all together at once abobaba bane ego bane pride bayasaba yabo abekho open. Meaning that let's do it all together at once. Okay. Yeah. Noma hleli nonkosikazi wakhe akunankinga. Akunankinga. Kusho ukuthi loyo hleli phambi konkosikazi ke sekuyothatha uJesu ukuthi abe bold. Straight. Because ngibuka ukuthi masi iyenza so ayongcono even if it can take the whole day. That's fine. Yeah, but nje I accommodate wonke umuntu. Bese masiceda ke sesiya ku deliverance. Umuntu uyodilivera kulento le ukhiphe wonke lo tiye logcwelela engqondweni manje uqalela uzireprogramme uphile free yabo uphile mina ngiphila ngathi ngithanda ukuthi ubazalwane ukuthi mina yazi ngisifanela nerama noma ngayidli nesinkwa kodwa ngiyashelelela ungathini kimi or wenzeni ngiyachifta kancane ngikhulekele wena khona umama bekankolodi imali engasuka umphansi kuthi makufika le mali khona omunye umuntu oyathumela imali yama destiny helpers nganika nalo yamama loya azangithi unkoloda uhlangana napho kunkoloda kwakhe nesipho umntanami egroupini athe athumele ngibona imali accountini ibhalwe help destiny helpers ngavele ngathi ngicela ama details ngabaniki imali abanye ngababhadalela ama rent bese sebayikhishwa ama grocery ngavele ngayikhipha imali kamfana wami ukuthi ngimtshalele azokwazi ukuthi aphumelele
phinde wafona futhi wathi kimi uthumela imessage wathi mama labo mama laba bebaphethwe icancer nani singakhona ukuthi sibasize na ungakhona ukuthi basize ngizobabhadalela bonke. He's so blessed angimazi. Sure. And he's so quiet. Yo. Yeah ne. So lo yamfana lo into ayenzayo empilweni yakhe uzilandela amabhillion. The more usiza abantu abampofu, the more unakekela abantu abahluphekile, wazi ukuthi it's not in void, uNkulunkulu akawadla amandla womuntu. So whatsoever you do in this life uzoyiripha, uzovuna okutshalayo. Amen. Ngiyanthanda bazalwane, uNkulunkulu ngithanda more. Ngifike late kaThabani, sorry bengithi ngizonifundisa ngencwadi zami ezigugile. Yeah. But the main thing mhlambe khona enikutholile uNkulunkulu anibusise. Amen. Khona nalabo bahlala bafaka ama video wami bamamele bese bakhuleka nami. Mama sibonge due to isikhathi ngesibambela. Bazalwane siyabonga. Don't forget 27 September starting from 10 ekseni laphana eDurban Central indawo sizoyithola Central. Just confirm you're coming by depositing doing a reservation lapha eThekwini. Siyabonga kakhulu ke bazalwane. We'll also try to send you the link ezokhona ukuthi to confirm your reservation. It's 150 so besikhona lapha. I promise you you won't regret and you will see the change in your life. Niyazi ke nani bazalwane, thousands and thousands of people mangathi nje ake nize nizotestify about usizo nitholela kule platform. Yazi nani ukuthi hey ukhuluma ngekuphela. For more info 0788 417 844. Ake sibambelana ke for today. uNkulunkulu akanibusise ke anicine. Amen. Amen. No